Uze ukwazi ukuthi usize abanye abantwana. Mina ngingasizakali. You understand? Inkinga yonke into inesikhathi sayo. Okay, can Siphakathi inside already. okay. Sanibonani uZandile wakamtshali. Ngiyathemba abanye bayangikhumbula, abanye mhlawumbe ngeke basangikhumbula kwi-part 1. I was here ngakhuluma inkinga esiyitholayo lapha nje ngumuntu obhema ihunga ngowase Chesterville ngokuhlala Road 3 kaMtshali. Ngi-first born kubaba wami. Kwi-part 1 yami ngake ngakhuluma ngokuthi ngenze njani ukuze ngibheme phela ngithole le sidakamizwa engisibhemayo. Ngase ngamtshela-ke ubhuti ukuthi hayi ngiyaye ngibe nomuntu engithandana naye ozokwazi ukuthi angisupport kule habit yami. And that time kwi-part 1 ngisho ngathi ukhona manje engimdala ngisho nangeminyaka kuyena umncane kunami uSicelo wakaBhengu. Ngangize lana nje ngangimshiyile lapha ePark since nazi ukuthi sihlala ngaphandle vele eminyango, kodwa-ke uyangisupport, ubengisupport ngokudla nangaleto yokubhema. Umfana-ke ube yi-first born naye kubaba wakhe. Baba wakhe esebenza ka-Transnet for 27 years. Washona-ke ubaba wakhe. Meyashona nje ngoba first born akazange ashade noma wakhe, ubesenomunye umfazi lo baba. Kodwa-ke wenze sure ukuthi umshiya ephatheke kahle nje, wamshiya nemali. So le mali lezi sezizophuma sebemtshelile abameli ukuthi no, baba wakho kushiyelile imali so and so engaka. Njengomuntu ade eseceleni kwakhe emthanda futhi ungikhombisile bandla uthando. Ubeyakhuluma ngokuthi sizoshintsha impilo futhi eyazi ukuthi nginaney'ngane. Njengoba nginaney'ngane, ingane yami yokuqala isi-pregnant, sizoba nengane sengugogo njengoba sikhuluma. Umfana bengiplanela into ey'ningi nje ethi sizoshintsha impilo, soyeka ukubhema. Ngiyakwazi nanokuluka ikhanda, uzongizamela ngivulela isaluni. Ningixolele ngiba emotional mengikhuluma ngalento ngoba angikaze ngize ngihlangabezane nomuntu wesilisa kanjena. Kunzima ukuthi uNkulunkulu avudane wamthatha futhi. Kodwa-ke kule process kusalinde le mali engithembisa uma wakhe wafika. Uma wakhe wayewumuntu ongamukelayo, ongithandayo njengoba ingane yakhe nayo ingithanda. Okay. Ifike-ke le mali, meyifika le mali uma wakhe ngangibona ukuthi hayi kube kuya ngaye ngabe nje namhlanje kustarta yonke into afresh ngoba nje wasithatha sayothenga ingubo ezintsha, wasibhukhela, wathi asigeze, wasigunda amakhanda njengoba ngigundile nje kanje ekhanda. Lokho ngagundwa istyle engangisenze uyena umfana nomfana. So sengiyaye ngilokho njalo ngizivuselela-ke. Uma umfana-ke sekuphuma imali-ke ngiyacabanga ukuthi umfana imali uyena ade ne-control yayo ngokubona kwakhe, kodwa mina ngokubona kwami uma wakhe ngoba uyena umfana ubedingakala Transnet ukuthi ayosayina. Le mali bephuma ngeqephu nje mhlampe ngoba ekuqaleni baqala basayina u-60,000, 67,000 and then bese besayina u-40 bani. Kodwa nje kuleyo mali yokuqala u-67,000 wawuphumile uma wakhe bese khombisa nje ngisilule ungixolele hayi ngoba I'm just speaking from the heart nami ukuthi bengimthanda nami ngobani ngithanda ingane yakhe yayizwa. Kodwa ekugcineni umama really disappointed me ngoba ubese ngitshela ukuthi etshela yena umfana ethi akashiye mina, angithi yena ufuna ukushintsha impilo, ufuna ukuqala impilo yakhe entsha. So mina angihambe ngekhaya lami, mina ngimdala kunaye, nginey'ngane. Ngokubona kwami umama mhlawumbe ubeyitshela ukuthi mina ngizokudla imali yomfana. Whereas ngimtshela ukuthi umfana le mali vele ithola sesindawonye vele, le mali vele ifika kade sahlupheka nalo mfana. Mfana bese ngithathile sengifake koMasgrave, sengikwazi ukuthi ngiyogada imoto ngikhagade lapha eMasgrave. Engitshela ukuthi ufuna ukuthi noma ngingekho ngikwazi ukuthi ngiyinakekele. And futhi kwenzeka lokho njengoba uma wakhe-ke wamthatha wathi akangishiye bahamba. Into enhle engayijabulela yenza wathenga umuzi-ke ngale mali ngoba uma wakhe wayesho ukuthi babeqashile so babenganalo ikhaya. So wathenga umuzi-ke, angazi kumsebenzi ngoba wayethe uzowenzela wakho umsebenzi noma wawenza I don't know ngoba base bengishathe nje besethe nje akayishiye nje indaba yami. Umfana ubefika ngisho ekhaya lami.
So ngamtshela umama ukuthi angisho ukuthi ekhaya si-right nemali yonke into kodwa angeze azobona ukuthi hayi umfana wakhe asidingi ngisho i-rice lakhe. Ingobani nje ekhaya bamamukela ngoba uthanda mina futhi bebona ukuthi hayi mhlawumbe uyena uzokwazi ukuthi angivule ingqondo sishintshe impilo. And-ke wahamba kanjalo. Enyangeni ey'dlule umfana ubuyile. Mebuya useyisidudla ngoba phela siyehla nasemzimbeni lethu sidla. Ubuye sekhuluphele ngomzimba, seyisidudla impela nje emuhle. Kodwa ngimbona ukuthi hhayi ngeke. From what ahamba kona kumina wayegqoka amateki wabizayo yabo phela imali yayisikhona. Yeah. Ngokumbuka kwami manje ebuya ngiyabona ukuthi hhayi ngeke imali ayisekho noma usefake nje i-check point ekhathele, iteko likhathele. Yabo ngimbona yena ukuthi uhambela kude kodwa uyafuna ukuza kumina manje ushawa unamahloni ukuthi wahamba kanjani. Kodwa ngokuthi yena kube ekholela ukutheni umuntu siyathandana. Wagcina ekwazile ukubuyela-ke esondele kumina. Mesengitshela ukuthi ubezongisurprise ukuthi imali ibingakapheli and yena utshelile uma wakhe ukuthi udinga mina and mina naye bese sinamanye ama-plan. Hhayi ukuthi mhlampe uzofuna ukuthi sidle imali nje kanjalo nje. So umfana-ke uhlalile-ke ngithi awuphelanga u-2 months. And then waqala nje wathi uphathwe ikhanda, asuka iphelelwa amandla, sihambe siyophanta. Njengoba ngifakile ukhakada, kube yimina kuphela ophanta imali. Ngi-understand-a ngokuthini nami benginakho ukuthi ngibuye ngishawe isisu yabo sometimes yena benginakekela. So ngiyitshela ukuthi nami uthi return i-favour. Kodwa nginalokho ukuthi hawu wayehambile wabuye esegula. Mengifonela uma wakhe angitshela ukuthi asifonele kaBhengu kababa wakhe. Ngithi mina kanjani kaBhengu ngoba uwena mama wasuka le Eastern Cape usuzwa indaba yemali. Manje awusakwazi ukuthi manje ugibele i-taxi uzobona imntanakho. Ngithi mama hayi ukuthi la sidinga imali yokubhema. No, mina siyakwazi ukuyiphantela. Umfana udinga uma wakhe ukuthi akwazi ukuthi kanti uma wakhe ngelinye ilanga umfana ngizomphusha-ke phushe nje serious ngoba ngangibona ukuthi wayengigolozela nje lokho ethi hayi right uzoba right uzoba right. Ngathi no asambe eCathedral kuneclinic la eCathedral la ngaku Victoria. Saya khona eCathedral and eCathedral ngiyambona ukuthi ufuna ukublocker unesi ukuthi akhulume out loud ngizwe nami. Kodwa-ke ngokuthi hayi phela ngwamtshali mina ngisharp ngakwazi ukuthi ngigcina ngilalela ukuthi uthini. Usalokho efuna ukuthi uzulisa amagama ukuthi hayi athi and ngiyasho ukuthi asikho isifo ekuthiwe athi. Uyambuza lo nesi ukuthi uma ugcine nini ukuthatha wena amaphilisi i-treatment yakho and bekuyi-treatment yani yayibona yonke. Ngoba mase sifika lapha akasasho ukuthi hayi nginenkinga umzimba ubuhlungu ikhanda lingiphethe. No, useyamtshela nje ukuthi sisi ngize lana ngobani sekuna 2 months and ngidefaultile amaphilisi angiwathathi. Yayiswa leyo nesi uyambuza amaphilisi ani lawo athi ake sizudisela mina nje bethi athi ufuna ngingezwe ukuthi athi message usisi Pawule Friday ngikumbulahla athi lo sister mele abuye Monday ngoba manje seku Friday ndiko late. Okay, mase sibuya ngifonela uma wakhe ukuthi phela ngimuphi feedback yabo. Uma wakhe engqondweni yakhe nje kusawu ukuthi okay fine lo usebuyelene nalesi salwazi sakhe obviously sebezofuna uqedela lona leli sente seliseleke. Okay mama, okay ubuthe uzofika noma uzothumela umuntu. Ingane yakho namanje isagula and bengise eclinic basitshelile ukuthi asibuye ngoMonday and u2 months engayidli i-treatment and she was so shocked ukuthi mina sengiyalazi lelo qiniso. Kusho ukuthi kube kuya ngaye yena wakufanele ngifihlelwe ngaleyo nto ngingazi lutho ngalokugula kwalo mfethu. Kusho ukuthi ngalendlela lo mama ngizonda ngayo akanendaba mina nempilo yami nanokuthi nami phela ngumama nami nginempilo aside from le yomabhema le engifisa iphele nginayo ngelinye ilanga nami ngibuyele empilweni yami. Ikuyena nje I'm just nje into nje angavedane nje ayiqambela amanga kanjalo. Uyangiphatha kabuhlungu leyo nto ukuthi kanti umama ngathi amaphilisi wathi khona i-treatment afanele ngabe uyayithatha khona i-treatment ayidlayo and I'm like hawu mama awuzange uzusho nje kanjalo why ungazange uchaze. Yabona nami senginembuzo eminingi of then avala ifoni. Ngamgcina lapho ukukhuluma naye up until-ke sefonelwa ukuthi umfana akasakwazi ukukhuluma akasakwazi ukuhamba. Last thing ayishilo umfana ukuthi
ungenwe inkuma or something, nkumankumane or something, which mina ngiyazi ukuthi ayikho leyo nto, azange aze angenwe inkumankumane kade. And bayazi laphayana eMastrave ukuthi bese egula nje for le nyanga yonke le ashone ngayo. And bathi bemhambisa esibhedlela-ke washona. Umalume wakhe ngeke ngambona, omunye umalume bengikhonzile nje besiyaye sometimes before siye kophanti eMastrave amfonele usebenza ema-truckini athi hhayi ngizodlula lapho ngakunina ngilindeni erobhothini, sizoma simlinde asinikeze lo 100 rand 150. So bengigadile kusho ukuthi uthi kade ebuza ukuthi hawu umazethi niyeni nibone angisamazi, ngoba naye kunalokho ukuthi no, there's a story behind lokushona kwamshana kwakhe. Akukholwa lokho ukuthi ungene isilwane nje washona kanjani. And ngithi ngizomchazela angisamtholi-ke, ngoba lo mfana lona Professor ube mncane kunami, kodwa bese ngikwazi ukuthi ngiye ekhaya ngikwazi ukubona iy'ngane, ngoba ngangimtshela uma wakhe ukuthi akudingakali ngisho i-rice ukuthi ngisho isinkwa asidingile ukuthi ekhaya lami, kodwa bajabulela ukuthini ekhaya ukuthi ingane yabo bayakwazi ukuyibona. Kusho ukuthi lo mfana noma behlangene ngale nto abahlangene ngayo nengane yethu, kodwa umfana kuyamjabulisa ukuthi hawu intombi yakhe ikhuluma ukuthi ifuna ukuyobona ingane yayo. Ngisho ingane yami isibelethile ingane yayo khona la khona iyashawa isizha khona, ishawa ama-fits and ya-admit esibhedlela ngangingekho, kodwa umfana ngathi ngimtshela ngalokho ngithola umyalezo ngaleyo nto ukuthi hayibo ingane yakhe isesibhedlela. Ngatshela yena lo mfana wathi asigibele siye khona. Ngakwazi ingane yami yajabula ukuthi hawu ma na uzongibheka nengane esibhedlela. Angiboni ukuthi angizokwazi manje lokho, ngoba nje ngisho uKhisimusi angikaze ngiye ekhaya ever since nje na waba nje kude kunami, ade ngabagcina ngisho ekhaya. So nje noma kade yena mhlampe kungalokho ukuthi hayi intombi yakhe azoyiphila nayo la emgaqweni, kodwa bekukhona leyo change-anyana ade sikhona empilweni, ngoba ngisho nala ade sengazi sekhona la bantu ade ngikhagada bese ngazi nabelungu abaningi abese bengazi isimo sami, abanye bengisiza ukuthi hawu ufuna ukuya ekhaya, bengithungela igrosa. Nalo bhuti Maswidi wafika lapha eSpark Sports ezothenga i-medication yakhe, ngiyacabanga wangibona wathi no, wena ngasho ukuthi ngizwa ngikhuluma, yabo ngikhuluma nabelungu, wathi hawu ukhuluma ne-English e-right nje na kwenzakalani. Ngamchazela wase wathi ayi uyathanda ukuthi ushintshe vele kube khona vele usizo olutholayo. Ngathi ngajabule sisaphezu kwalelo sizo-ke. And then kwafika lo mfana-ke angithi useyabuya manje, ade sengishiyile ney'mali. Meyibuya-ke lo mfana angitshela ukuthi hey ngingayenzi leyo nto, ngiyokhuluma kuma-radio wathi yini angaqala ngisize kuqala, and then sengayokhuluma-ke sikhulume ngo-before and after. Nami ngendlela ayechaza ngayo, hhayi ukuthi ngoba phela vele ngangizwa ngaye, ngoba vele naye ngangibona phela nawe unga-relate ukuthi ku-convenient ukuthi ulalele vele uzwe ngomuntu okusizayo. Nami umfana ngangizwa ngaye, ngobani ngangibona ukuthi ungifunela into enhle empilweni, ngobani uhlezi ngizoba connected kubantu basekhaya menginaye. So njengoba uma wakhe ayesesihlukanisile ngale mali, kuphume le mali, meyibuya umfana mese ngimxoxela ukuthi njengoba ade ungekho bese kwenzakala so kufike ubhuti Maswidi wangi-approach-a, and ey'nsukwini kungenzeka ukuthi ngihambe ngiyokhuluma kwi-radio, and wathi nje ngeke uziyenze leyo nto yini, wathi yini asayenzile-ke ukukusiza wena. Ngathi no, wathi yila ngizothola khona usizo phela mese ngikhuluma lapha eredweni. Wathi indaba ngaqale angisize kuqala then mese siya eredweni. Wathi ngoba kwi-session yethu yokuqala la ngiyacela abantu ukukhuluma nangale nto. Kwi-session yokuqala ngathi sengiye ekhaya, umfana ngithi ngifuna ukuyobona iy'ngane, wangihambisa ekhaya. Ngathi ngifike ekhaya ngiphathele ingane yami le bayibiza ngo-corona, iy'cathulo nje, ngijabulela ukade yangigcina. And ubaba wami wayediniwe, nginga-understand-i ukuthi hawu mhlawumpe udinwe njengenjwayelo ukuthi hey uphumaphi. No, wayedinwe ukuthini, kade ngikhuluma la and ngikhuluma why usuyokhuluma emafonini ngokuthi mina benishaya uma wakho. I'm sorry baba, kushuthi into eyakhulumeka kwangekho ngawe noma ngiyacelisa. No, kumele ayilungise.
ayiyeke leyo nto leyo. Kusho mina njengoprofessor ngingamvakashela futhi uma enenkinga nalokho. Yeah, Kumele ayiyeke le nto, abe indoda, abe yi-leader e-right nabantwana bakhe. Yeah. Asidluleni kulokho, asiqhubeke. Ngangingekho vele nami, ngangingenayo i-right yokukhuluma ngayo-ke, so ngixolele. Okay-ke, ubaba wami ubesemthanda naye lo mfana lona, ngoba ngisho ukuthi Professor, hayi ukuthi njengoma wakhe wayesithatha ngakhona ukuthi mina ngizodla imali yalo mfana, njengoba ngitshela ukuthi lo mfana lo bakhule beqasha naye ekhaya lakhe, uma wakhe ubengamfuni, so ngesikhathi ethola yena lo mfana isicelo, abanye obhuti abalandela bakhe, ngoba nayo ney'ngane eziwu-4 uthi bese behamba beqasha. So uyangincenga ukuthi mekuwukuthi iy'nhloso zami ukuthi sidle le mali nje budedengu kanjalo, ucela bandla ngingayenzi lento, ngikhulume naye umfana ukuthi bathenge noma umuzi bezokwazi ukuthi babe nempilo e-right. Angithi ubaba wayo lo mfana ubengashadanga naye, beshade nomunye umama, beney'ngane nalo mama amawele. Kushuthi abafana nje, uyena lo mfana mdala, mese kuba amawele-ke behlala eGoli, ngoba nomuzi beshiyele wona eGoli. Ubezothola iy'nto ey'ningi nje naye ubaba wakhe, kahle kahle ubemplanelile kahle ukuthi vele mehamba emhlabeni, ubemshiyelile ukuthi sekuyoba kuyena ukuthi wenze njani. Kodwa ubemshiyele ngisho umuzi eGoli, umuzi onama-room ngaphandle, bezowushera naye labafana abawu-3 abawu-2, kushuthi bathathu. And uyena omdala, kushuthi labafana bayamhlonipha, bebezozwa ngaye. Like ubaba wakhe bemupha ithuba lokuba ubhuti omdala obhuti bakhe abancane. Ibona leyo nto ukuthi akwazi ukuthi okay fine, ngenze iphutha, ngangena kule mpilo and nami angifuni ukuthi nihambe le ndlela engiyihambile, so ngicela ukuthi ngibe khona empilweni yenu, nginikhombise ukuthi, cause ngiyazi ukuthi mase niqala nenza kanje kuzophelelaphi. Ayizwa leyo nto. Njengamanje ngishonelwe umfana engikhule naye ngasekhaya lami kuthiwa uSandile, ebesihlala naye khona laphaya ePhake, sithi seMaskandi. Ebesihlala naye ubengaphanti-ke njengathi siphuma siye kophanta. No, ubengaphanti yena, uphanta kwakhe ube udokotela, bambiza udokotela Jova abantu. Bese bamqamba igama nje ukuthi uMandlepha. Kwami kade Ngiyamazi uMandlepha. Uyamazi? Ya, wangasekhaya ushonile shame. And bese like kuyi-responsibility yami ukuthi ngimtholele ukudla, ngimphathele, ngoba angazi noma ubesengizwa nje na, uthola ukuthi ngiyambona ngikude ulele, ngoba into eyenzakalayo lapha iqiniso vele, into eyenzakalayo bayaye bakuphi i-chance ukuthi bakubone uphethe amaphilisi, uyaya yini eklinikhi since usuyibona ukuthi khona into ongazizwa kahle ngayo. Okay, bona laba ama-foreign. And then mebebona ukuthi no, uyagoloza, awuyi wena clinic, awuyindawo, so bayakukhiphela ngaphandle, uhlala ngaphandle. Angithi laphaya uMetro wasifaka ngaphakathi, wasasibe inside. So mose ungaphandle usuke usungashawa noma wenziwa noma yini, abahlangene. So bamkhiphela ngaphandle, bemkhiphela ngaphandle, bamkhipha neduveti and ulala kusimende. And I was surprised ngoba lo muntu bewudokotela, uMandlepha, mekade efika amaphoyisa ashisa, uyena aqala uzobaleka nezinto, wenze sure ukuthi usave amathende, usave izinto ezibalekile, ingubo zokumbatha ayiqoqe njengoba bazoba mqamba uMandlepha. And manje useyagula, amandla akasenawo, sebemlahlela ngaphandle. Yangiphatha kabuhlungu leyo nto. Ebeyokhuluma ukuthi naye usefuna ukuya ekhaya. Ngimbuza ukuthi yini ndaba singaqali eKing Edwards before uye ekhaya, ngoba kuyafana ukuya ekhaya uzogcina uye khona eKing Edwards, angithi. So why singabafoneli ususe sibhedlela, ngoba noma wakhe wathi eseshonile, efika ethi kodwa ngane yami anibuye ingane ekhaya, niyabona ukuthi niyaphela, niyafa nje. Buka nje umntana bayangitshela ukuthi ubesefuna ukubuya ezekhaya. Ngithi yema, imina lo bakhuluma ngayo intombazana ade ebhizi emnakile impela, kuba ngayizolo ezeshona ngakusasa, ngayizolo ngamphathela ukudla njengenjwayelo namanzi, wakhala ngento yokubhema, ngathi sebeyamncisha nento yokubhema. So ngokuthi umfana wangasekhaya ngiyazola nami angikaze ngahlupheka ekhona ngisho elokishini, ngisho la eJobheni. Kwazwela-ke kumina ngathi ngiyamzamela ukuthi asizakale, akekho ufuna ukumsiza. Bangitshela nami ukuthi ngizoshawa ngoba ngizothini mekuthi uyajova lento engenayo, and then ashone. Kodwa ekugcineni ngakusasa eseshonile, sebekhuluma ukuthi kube wayithola leyo nto, mhlawumbe ngabe uyaphila. Angisa-understand ukuthi enapho Professor
omunye umngani wami womfana futhi ukuthi nginale like worry yokuthi yini le esibulalayo laphayana. Omunye umfethu naye esiphanta naye-ke uke wanyamalala nje ngithi 2 weeks enyamalele, kodwa ngiyakhumbula ukumgcina kwami uke wakhala ngokuthi singezansi sakhe sibuhlungu asisebenzi. Ngathi ngeke phela uyazi nawe ufanele wenzeni. Wathi hayi Mazethi ngiqeda nje ukushaya la ngikutshela imafia inginike imali ngihambe ngiye esibhedlela. Hayi angizange sambona njengoba ngimbone nje lamalanga adlule uya nje u-right nje unane khompi uyabonakala ukuthi ubehleli endlini. Ngithi uphuma phuthi hayi ngale date ngamada ninga-admit esibhedlela. Hawu mo-admit ukuthi ayibo Mazethi yazi ukuthi ngicishe ngafa ngempela. Uthi udokotela bathe maybe ngisa nako ultrasound maybe musa nako scan bathi bathola ifluid engafanele ngabe ikhona laphana and uthi yena ngendlela bese eqaleke ngakhona ubesefisa ngisho ukuyidlontula lama drip aphume abaleke, kodwa manje wacabangelani impilo yakhe. Ngithi ababaningi abacabanga kanjalo ngoba nalo mfethu wangasekhaya lo ngisho ukuthi usanda kushona naye wayiswa esibhedlela njengoba bese bemxoshile bemkhiphe ngaphandle, wayiswa esibhedlela washaya onesi laphayana esefuna ukuphuma uyikhuma bamdedela waphuma nje ingafanele kube isikhathi sakhe. Ngiyacabanga mhlawumbe wabekezela naye ngabe uyaphila. So lo mfethu asho ukuthi ngesikhathi laphayana waba nanengqoqo nodokotela wakhuluma naye wambuza nezinto eziningi ngoba phela kade ngitshela nomunye umalume lapha bama-taxi njengoba lo mfana ashona ethi bengukhagade sengiyayikalabhela ukalabha-ke uprofessor uhambe ucoshela amakani igubhu yonke into. Okay fine ngiyaye ngihambe ngiyokubheka kuphi e-rank. Le rank sebengikhozile komalume lapha baye bangithume basho ukuthi hayi ngoba siyakubona ukuthi wena awutshontshe uyayazi into ezili la. So njengayizolo nje kade kubhedi impela. So njengoba sikalabha-ke lokukalabha kwakhona-ke labo malume bathi indaba banokudla bedla bashiyele mhlawumbe sothi ngiyadlula athi hey woza la mshana ngize awungibone ngivezela i-take away ubona ukuthi ubedla wasiwangishiyela. Kodwa omunye ensukwini-ke uthi uyanginika i-take away njengoba ngibiza nje ngiplastic wawo umgqomo ngiyabheka athi woza mshana hayi ngize ngithathe mase sengithathile athi ungabusaya-ke laphayana. Mase ngithi hayi malume kahle kahle laphayana imali lela. Athi yini imali lapho? Ngithi hayibo igubhu namathini lana ngizothola imali. Athi hawu ngiyaye ngibone nje sebehlafuna abantu. Ngithi hawu malume njengoba wena ade udlile manje wangaqeda ukudla angithi lokho kudla ubuzogcina ukufaka kuphi emgqomeni. Angithi kodwa kuvalile angithi uplastic wakhona. Nevertheless ukuthi sekusemgqomeni mina ngizokubona ngilambile angithi ngizokubona ukudla ngithathe kufaka emlomeni. So umfana lo ade sesibhedlela uthi udokotela mfethu siqale sibonga ko driver mfethu abangabazali abathi mabenibona beshiyela ukudla mfethu into ebuhlungu le ngiphatha kabi kakhulu ngoba uyayibona ukuthi lento isihamba ibanga elide kangakanani isithinta ngisho abantu abangahlangene nayo manje mayekubona ulambile udle emgqonyeni kuyavuka ukuthi umzali. Siyabonga abafowethu niqhubeke njalo nodadewethu abathi mabebona umuntu oyiphara bakhipha imali bemnike noma u2 rand noma u1 rand. Siyabonga abafowethu lena yimpi yethu sonke njengama South Africans siyofika isikhathi esiyoyinqoba ngaso njengamanje sizama ukuthi sibanakekele abafowethu nodadewethu. Siyabonga nje sidlulisa ukubonga okukhulu. Yebo hayi nosisi omunye onenqola laphayana khona erank uphekela bona umalume labo ubenzele ukudla bathenga kuyena. Ngiyaye ngicela amabhox nakuyena njengoba udlulisa ukubonga nje naye ngicela nimbale bandla ngoba naye ngithi mengizocela ibox ngithi hawu mamina athi yini ngithi hawu mami ibox ngizothi ngingena ngithathe ngena phela ukuthatha ngingene ngithathe mase ngiphuma usebambe ngemfoloko lo piece wenyama anegwinya abethi angiphumi nje nebox enganginikanga lutho. Ngiyabonga kakhulu. Okay umfana uthi ambuze-ke udokotela amtshela athi dokotela mina ngidla ileli drugs elikanje heroin i-crystal meth ngabe iyona yini i-crystal meth lesibulalayo kakhulu ngoba before i-heroin kade sayiqala bengakaze kube nezinga elingaka lokushona kwethu kangaka kodwa size
kungenele crystal meth siyashona kuyabhutshwa every day kunesidumbu mawukuthi ukudlule laphayana ngako Williams nje la opposite nase rank ase Eastern Cape ubone la esihlala khona every day ekseni nazi idumbu zala zo2 noma uyedwa kukhona umuntu oshonayo so uyabuza nomfana ukuthi ungabe yileli drugs uthi udokotela wamtshela wathi no angilona i-drugs kade naliqala i-drugs vele izokubulala vele mol abuse kodwa cha akulona into enibulalayo ilokudla kwenu emqomeni uyacabanga ukuthi that's why ngisho ngithi ngiyabonga nami kakhulu ukuthi ubabonge umalume no sister laba basizayo ngokudla ukuthi singaze siye emqomeni ngoba kahle kahle meyesho udokotela ukuthi ikona lokho ukusigulisayo ukuthi sidla from the bin ngoba phela khona la ngabona khona esibhedlela mekwade kukhishwa imigqomo mise bebuyisa sebeyiwasha kune chemical abayithela laphayana angazi noma yenzela ismell noma wona yini oma bacteria lawa noma bulala inambuzane lezi ilwane lezi ezotholakala khona emgqomeni noma nangazi kodwa nje uyacabanga usuyothatha wena lapha emgqomeni ekubeni kade kuphonswa leyo chemical umfana ke wathi noma phela eshilo ukuthi akuyona i-crystal meth lesibulele kodwa nayo uzozama ukwehlisa kuyona professor kumnandi khona ukuthi sikhulume ngama-challenges esiwafesayo lento esisayifaka kuyona nalempilo lesiphilayo kodwa kumnandi nanokwazi ukuthi kusasa kuzokwenzakala ushintsho lekanje hayi ukuthi nami angizami ngiyazama noma amandla ngingakabi nawo amangakanani kodwa okubalekile ithemba nje ukuthi sithembakale ngiyazi ukuthi kunzima ngoba noma besithuma nabo khona njengoba ngisho ukuthi omalume lapha eReke banakho ukungithuma hey shiya impahla zakho la ungabaleki nemali yami yayibona leyo nto bengakangijwayeli manje hayi sebengijwayele sebeyangithuma ngicabanga ukuthi okay fine angingamdinelwa naye ngokungicabangela kanjalo ngobani vele saziwa kanjalo vele sithembekile vele uma sifuna lento yethu senza sithatha nanemali esazi kahle ukuthi akufanele sithathe siyoyibhema so umuntu akusalula ukuthi amthembe so noma umuntu esethi ngicela usizo akusalula ukuthi umthembe ngobani uyazi vele ukuthi mhlawumbe hayi uyasho nje ngoba nakhe efuna ukuthi uyazi ngizomupha imali mase ngithi akabuye ke ngizomsiza ke noma uzoloku ethola imali along the way noma no ngaphandle kemali nje ingane yami yokuqala isibe nengane nami ngiyathanda ukuba ugogo senguyena vele kodwa ngiyathanda ukuba khona nami empilweni yakhe kodwa nje hayi uthando lona likhona ngiyabathanda kakhulu uthi uke waba nokuqophisana ngamazwi nendodakazi yakho amambi kakhulu mhlawumbe mawungakudlulisa nje ebantweni ukuthi bekwenze njani and bese ke mhlawumbe nawe uyihlangula ngendlela ongayihlangula ngayo uzokhumbula umuntu uma siqala i-episode besikade mina nawe siqophisana ukuthi wena kungani uNkulunkulu enza ngawo isibonelo uma kuyikuthi lezi idakamizwa okuzona kwenziwa ngase isibonelo episode ethi ivule kade siqophisana ngalokho ukuthi hayi kungenzeka ukuthi kwafakwa wena ezidakamizweni ukuze uzoba nesibindi sokubuya uzokhuluma nabantu baqwashise ngezidakamizwa because solikhumbula iqiniso ukuthi akubona bonke abantu abanesibindi sokufika bezohlala kanje benekela isizwe benekela umphakathi ngempilo yabo ngiqamba amanga mamtshalo hayi angifuni ukuqamba amanga impela ngoba uphathi wami i-feedback engayithola nje aside from ubaba wami ukuthi wayediniwe kodwa ke abantu nje bangasikhana abantu abangaziyo bona abantu babejabulisa ukuthi bangibona ku TikTok abanye babe nalo ukuthi hawu kanti hey ekhaya nikubo ubaba wakhe yabo nje kanti kunjena indawo into esingazazi indaba zakubo ezinye okungakhomisha ukuthi ngiyaxolisa kakhulu angafanele ngiyifake le kodwa ngibuyele enganeni yami ingane yami isina 18 professor kulonyaka ithole ingane kule minyaka edlule mayithola ingane yomfana so mayithola ingane yomfana ihlala noma nobaba wami so ugogo nomkhulu ubona vele nezinye ingane zami nenye intombazane elama yena so ngisekhaya ke njengoba ngisho ukuthi lo mfana bengikwazi ukuthola nethuba lokuthi ngiyohlala nezingane ngoba ubekwazi ukuthi athi hamba ekhaya ngizokulethela into yokubhema
mengithi hayibo ngizobhema nathi hayi ngizoletha into yokubhema khululeka ukudla vele khona kini. Okay fine. Ngikwazi ukuthi ngiyoba nesikhathi ney'ngane ngibahambise eklinikhi abafuni yabo nje ngikwazi ukuthi ngibe umama nje for leso sikhashana. So ngelinye ilanga ingane yami ixabana nengane yadadewethu yona le lama lo mdala bayaxabana njengey'ngane. So mese ngithi ngiyabuka lokho ngibuyile ngiyayibona ingane yami inalawo ama-anger issues yona le encane. Iyona njalo ihlezi ikhuzwa nje ishaya abanye kwasha. So mese the time sengithi ngiyamdisciplina ngiyamsithisa ngithi hayibo wesidudla wena yini njalo kuhlezi kukhuzwa wena yini ungakwazi ukudlala nabanye kanje kanje. And I was surprised ukuthi usisi wakhe lo mdala lona 18 ingane yami ukuthi imthanda. Okay vele kulindelekile ukuthi amthande vele njengosisi wakhe ukuthi ummela kangaka wathi hayibo ma pho ungaze umshaya ungaze umthethise kanjena ngoba phela bayingane bayadlala. And I was like oh wena vele phela kufanele usumama ukhuluma kanjena uhlanganaphi nawe ngoba uyingane. Athi nayi ma ngokuqala ngaba yenze yonke lento ukube wena wabo umama kuthina qala kwazi usinike nje uthando lomzali wazi unga nje kuphela. And ngangizomshaya ngifuna uqamba amanga ngangizomshaya ngabedane ngaphelelwa amandla. Uprofessor ngaphuma ngahamba and ngacabanga ukuthi okay isikhulile lengane sengibuyisa nanokuthi ngithe ngifika uma ubengincenga ukuthi angikhulume naye abatshele phela open up ukuthi kwenzakalani ngalengane ubani babwayo iqhamukapi and all ngoba nje bamedane babona ngaye nesisu nakho sekufika ningane akachazi lutho nje ukuthi unithe nini kanjani ezi ingane kade ihamba iye esikoleni ibuye ihlala ekhaya. Okay uma wathuka ukuthi njengomuntu adezwana naye ngasho ukuthi uma umuntu phela uyahamba khule shuthi nami ingane yami isikhulile isiyakwazi ukuthi ibe nezimfihlo kumina isingithathisa lokwalento kangithi hayi eyayisho yona ukuthi nguma wayo ayinendaba ukuthi abantu bathi hey uma wakhe iparent ini kuyona iyangithanda ngoma wayo. Kumina ke sekubuya lokho ukuthi manje shuthi sekukhona lo muntu lo didisile no mhlambe uthi yena uyivula amehlo ukuthi no uma wakho ukanjena wena ufanele uma wakho ungamhloniphi ungithathe ngalendlela ngoba nje ngale ya date ngikhuza ingane and yena uzongitshela ukuthi ngingamshayi uyena usetshela mina singayishaya ingane yami. Sengiyambuza ukuthi wena ubani ke wena usahlule na utshela uthi ngekezwe ngami nginguma wakhe uzozwa ngogogo. Sengiyambuza uzozwa ngogogo ugogo umtshelile ukuthi lengane iqhamukapi akaza zasitshele. And mengithi ngibuza mengikhuluma nabantu abadala bangitshela ukuthi vele yena uqinisile ngokuthi hayi umuntu azozwa ngayo ugogo ngobani mekuthi bedinga something umuntu abefanele amtshele ugogo wakhe whether ukhona noma ukho. Angithi wathatha neqolo lakhe wanikeza ugogo ukuthi shuthi wathi yena ugogo wakhe usewuma wakhe of which ayikho right leyo nto angikazi ngisho njalo mina ngangenzelani ukuthi ngokuma kwakuyaye njalo mekufanele athole something amanapkeni ubisi kufanele bazongibheka la eThekwini ngibhizi nihlele lapha ya nama foreigner ngiyabheka. So njalo kufanele azongilanda la kufanele ayokhipha le mali kwakusasetshenziswa isithupha ke kuqala. So ngase ngamtshela uma ukuthi hayi akahamba ayoyibhalisa yena ke ezolokho njani. Kwamanje ngabona ukuthi leyo nto yenza mhlawumbe ukuthi babuka ukuthi okay ngase ngithi hayi akuyona ingane yami nina iboneni naku namakhadi akhe naku neqolo lakhe. And mase esekwazi ukuthi angiphendula ngitshela ukuthi ngekezwe ngami angiyena uma wakhe ngoba ngikazi ngamnikeza uthando lomzali ngazi wonga ngeke ngimtshele lutho kodwa I'm surprised ukuthi uhluleke ukutshela ugogo wakhe ke ngengane. Okay ubaba wami noma wami bayethanda izingane kakhulukazi nje bona bangikhuliselile bona zonke nje izingane zami ile kuphela nje ehlala kube yathathwa yahlala eThemonti lezi eziwu3 uyena lo mdala nalo gele lo nemshoyo nenkani mase kuba yilo ogcina corona bahlala ekhaya nje babaphethe kahle. So ubaba ngibonile ukuthi njengomkhulu uke waba naloko kudinwa ukuthi hawu bethembile ukuthi awunangu umzukulu ozoba yinto kusasa yayibona leyona nangu naye sephuma endleleni useba nengane asazana ukuthi ingane kanjani yakuphi ingane yami ke professor ihlakaniphile shem ifana nami ihlakaniphile iphasa nje kahle nje esikoleni kuqale nje njengoba sekukhona lengane ke uma usiyangitshela ukuthi hawu ngimuzwa memthethise ethi
usuyenzile nje khona i-homework ngubonile nje ukuthi i-maths uyifeyile kanjani and ngiyamtshela uma ukuthi hayi nami vele i-maths nayo ibingihlula kancane kancane bamhambisa ukuthi ayoba nama-extra classes ngoma-weekend wawayeka siwukhonze kulala kodwa nje Professor kungenzeka ukuthi mhlawumbe uma ungalandela ngoba emfihla nje umfihlo babuye ngalandlela ukuthi kunokuhlukumezeka okukhona esingakwazi Professor njengoba ungibona nje ngilokhu ngijwayele ibhasi-ke ngithi